umuntu osagcina inqanqa ngempela. Awu abantu abadala basobaqinisile ngicela usongibuzele bona ukuthi basuke basho ukuthini mawathi induku enhle igawu lezizweni. Ngayehla kodwa ukuntwisisana loko ubona ngaku brokura wa kodwa ukupala inkombe fambi yabutisa ban'wanyana futhi mbutiso yabutisa sesulwa kha ufamba na yena futhi inkombe huma na adavasi ta buta babuti ba me ta ba byela leswi vulaka swo ngaku ta swikumela leswi swi lavaka. Awu siphalaphala senkosi yami kodwa sihlaba sisolwandle angizile ngempi inkosi yami hayi ukuthi mhlawumbe ngiyabasawa ubhuti bakho kanje bangengihlula ngenkulumo kodwa ke kwela kithi le engiphuma khona uyayisiye kini masekhuluma nobhuti bakho mase siyokhokha inkomo mase sikhuluma nobhuti bakhe mase uqomile wena. Angikoti ukutwisisa ngisho umkombela fanele fambi ene swo my mess phalaphala inkombe vitra me itsakelo records ngathi ukuni vitana itsakelo. Awu yahle insele mfuthu yahle insele yahle awu yahle yasenteteko sawubona record sawubona likhotho o records vulanza ka mina kho tso phinda futhi kho tso. Thank you. Ngiyabonga ntokazi amalesini noma nje usungiphoxile record. Hayi ngibona ngaku jambo rapela fanele nifamba sheshe. Kancane ntokazi kunakho okusalayo ngicela nje ukuthi makwenzeka ubeke ikhanda phansi ulala usungakhohlwa ntokazi nkosami ukuthi ungiphuphe nje just ukuthi ungiphuphe nyana. Hey antshama nsiya donke iriviri mina ndorarara namazulu ngathathoka ngitongeri don't fun. Kodwa ntokazi ungichaza uma usuthetha angeke ukwazi ukuthethela ngapha kwela kithi inkosi yami. Madoda ngikuthanda mozohamba ufulathele ngathi nje impela uzala uqonda ngqo kweyami inhliziyo. Inkosi yami bheka nje bheka idishi yahle insele manje yahle yongilani ngokuthoka bakithi yokingilale nje kube ngayo impilo lami ubani kahle ubani mina hey madoda yadlala